Utezwakezi. Ngoba mina ngingasasokudlala mina besibuka la Brown yazi. Ngitshela ukuthi abami noma ngujutile. Yazi uma ngujutile sabo usebenza bese. Yenza show Brown yazi. Wazongibuyela into encane mina bese yabo. Ngoba manje lento izobuya come back kumina bese yabo. Yimi ngizobona eGhostini bese yazi. Mina sengizosebenzela wena mase eboshwa mina. Boshwa wena. Yazi mina ngiboshwa mina ngisiza wena. Wena yenza show uma nguthumile Brown. Futhi wena sipane Brown. Ngiyithola lo Brown. Yethola ngitshela bese mina ngingasikhathi sokudlala mina bese yabo ngumkhile esikhaleni bese yabona khile esikhaleni bese yabo ngoba lapha ngizoncinza bese yabo lapha sawumngane khona sondombili bese ngiboshwa njalo ngenxa yenu nje bese yabona bese kodwa kumele bese silungise bese nini fanele nilungisa le nto manje mina bese yabo ngoba mina hlezi enkantolo mina so senzo wena bohamba accuse wakho umkhili yabo mina ngosicala lakho ngifuna ukuthwala mina bese yabo ngisusenza kazibusa okay kube yimi uthwala wena bese angenze shoba bese yabo ngingangenza impahla ngingangikhanda inyoni bese yabo lo bese mafana bafowethu khamba kahle bawunazo kilo sentos yizo mfaya ngizizwakezi na bhodwana bona uzalwa yemiyazo mina umkhili esikhaleni yabo mangifike ngithumele mina yazi ukuthi hamba usebenza yazi mina ngifuna ukulindela ukuthi uze namafoni uze namakhompyutha uze nama-laptop nesibhamu manje mbuzongizana into eyodwa socabana nsizwakithi yazi mina ngumkhili esikhaleni yazi mina ngikufundisanga kanjalo yazi lento izovele ngivukuze ntwana yami yazi wena uSipho gift isithole yazi ufundiswe yimi ukuthi siyabangela ngoba manje kuzoboshwa mina ngoba wena ngizokukhipha ngaphandle ngisafunda isikole wena yazi mina ngizothwala icala lakho yazi ngikhiphe ngaphandle mina yazi so ngami yabo nje ngokuphethe kanje mina ngilindele ngiyahola yazi so cabana mangithola ukuthi upercent ebheda yathola dealing yathola mina ngumkhili esikhaleni egqwala nangu6 nangu7 ngiyafola manje yabona mhlonishwa impilo yami le mfethu ayinasipele le mfethu eyami nje ngiyabuzwa ukuthi uyakhala usebenza kanjani akhanya phela ngibona njengomhlonishwa kodwa wami lona mfethu ungawubalike wona minus ama-earphone asmart lawa mfethu yabo ahamba odwa mfethu into ezinye i-charger le mfethu ojini-ke lapho engibathole sekumashwa nje mfethu negibha yabo naye nefoni ethize Samsung mfethu yabo nathi i-Blackberry mfethu yabo i-charger le yakhona mfethu ihamba ne-battery thizeni yabo charge enye futhi mfethu ngisebenzile nje mfethu ngumuntu nami mfethu enye ifoni le yabona le inombolo mfethu uyayibona nje mfethu nama-charger mfethu bese kuba ubhakha mfethu yonke inombolo imashini okay awenze kanjena yabona ngoba usafona futhi usasana namantombazane usayingane cela ukunika lokho ukho konke lokhu uzongishayela ngalokhu mfethu ngiyakunika nje yini osanda ukuyithatha la nakho bona mina ngishaya nazo ufona ifoni right ngimafoni ngazo okay mana ngoba sasala amafoni ke singathola nentwana mfanele iphathe imali esikoleni anganazi ngisho singahlali ngamele ningithole ninike into ebonakalayo ukuthi hayi ingubo kuphela bafethu manje sawona sawona esikoleni le mali inombolo abafuni ngiyabonga manje awumfakele personal comment le uzofaka la ungacathi angazi phethe masesikoleni kwakho lo ngiyabonga manje udle kahle esikoleni faka naso aletha amaphoyisa ushaya sekubulale nazo-ke